Alikho elishona lingenazo izalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isibuyile imali eyantshontshwa ngokuqhwagwa kombuso eyabangasebenzi ikhala ngenkampani yakwaMondi kanti ke kwethulwe ezamanzi eMnambithi. Izindaba ze-1 KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Uphiko oluphenya ngobugebengu bokusetshenziswa kwemali kahulumeni iSpecial Investigating Unit SIU ngamafuphi luthi selikwazile ukubuyisa enye yemali eyantshontshwa ngesikhathi sokuqhwagwa kombuso yindlazana obizwa nge-state capture. Le nhlangano isho kanje ihambele indawo yaseMgungundlovu lapho ke ibizwa uqwashisa khona abantu ngokusebenza kwayo iphinde futhi ifundise. Okunye ke ekuvezile ukuthi iyaqhubeka nokuphenya amacala abucayi athinta ukuntshontshwa kwemali yombuso okubalwa ke udaba likamasipala waseKokstad osola ngokungenzi kahle. Inhlangano ephenya ngenkohlakalo yokusetshenziswa kwezimali zahulumeni iSpecial Investigating Unit kafushane SIU ithi sikwazile ukubuyisa izizumbulu zemali zombuso ebezehleswe ngomlenze. Sikwazile ukuthola imali kulonyaka uphelile nje uwodwa u4 billion rand esikwazi ukuthi siyibuyise siyithole ngenxa yokuthi beyitholakala ngendlela yenkohlakalo. Bese kuthi kumacala ke athinta iCommissioner kaZondo iSIU ikwazile ukuthi ithole imali u10 billion rand kulawo macala ngoba maningi amacala athintakalayo kuCommissioner kaJaji Zondo ebesiwenza leyo mali ke sesitholile eminye imisebenzi eseyenzayo njenge-SIU. Le nhlangano ithi kunamacala ewaphenyayo kulesifundazwe. Omunye njengawusho umayelana nomnyango wezempilo la silungisa khona indaba ye-waste management contract yakhona njengamanje kune umthetho wesichibiyelo ophumile futhi othinta ibhangi laseThala sibheka inkohlakalo khona kune umthetho wesichibiyelo okhishiwe othinta umasipala waseKokstad nalapho futhi sibheka ukuphathwa kwezimali ukuthi ziphathwa kanjani izona ke ezakamuva isithe zazenza. Olunye uphenyo esaqhubeka nokulenza ilolo olithinta inkohlakalo yakwaLotho. Imali zikahulumeni lezo sesibheke ukuthi sisetshenziswa ngendlela efanelekile. Lolo phenyo ke ikakhulukazi ku-National Lottery Commission saqhubeka alikakapheli. Lizothi mase liphelile bese senza umbiko obizwa kuthiwa i-report sihambise ke ku-president sihambise futhi nasephalamende. Uma ke senithola lowo mbiko nizowuthola ngokuphelele ngoba ningi usaqhubeka lapho ziningi izinto ezisaqhubeka njengoba kade sithatha elinye lamaplazi ngokwezinyathelo zomthetho esiyithathile silibuyisela kithina saqhubeka enkantolo lezo zinto ezifana nalezo. Umlotshwa obesexwayisa lapho basebenzisana nohulumeni ukuba basebenze ngobuqotho. Uma wenzeka ukuthi usebenza nohulumeni ngendlela eneqiniso nendlela efanelekile ngoba uhulumeni usebenzisa imali yomphakathi yokuthuthukisa abantu. Musa ukusebenzisa izindlela ezingekho emthethweni ukuze ukwazi ukufinyelela imali kahulumeni ngoba leyo nto ilimaza intuthuko yezwe lethu njengoba siyizwe elisanda ukuthola eminyakeni ecishe ibe u30 eyedlule ukuthola ukwazi ukubusa ngendlela yentando yeningi. Uma kungasebenzi ngendlela efanelekile nohulumeni ulimaza indlela uhulumeni kumele ukuthi asebenze ngayo nentuthuko yabantu ngaleyo ndlela. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayenda Dube ngisemgungundlovu. Umsunguli wenhlangano yabangasebenzi North Coast Workers Forum eKing Cetshwayo uNhlakanipho Ndlovu uthi kusukela ngonyaka u2020 bezama ukuxoxisana nenkampani uMondi ngokuqashwa kwabantu bendawo kodwa bengafinyeleli kwisivumelwano. uGatsheni uthi kuyaphoxa nokho okwenziwa ile nkampani njengoba namanje lungekho uhlelo olubekiwe lokuthi abantu bendawo bazoqasheka kanjani kodwa kunalokho abantu bokufika bathola amathuba emisebenzi. Kusukela ngonyaka u2020 behambisa uhlelo lwezikhalazo ngokungaqashwa kwabantu bendawo abakhele isifundo eKing Cetshwayo kodwa kuthathwe abakwezinye izindawo kule nkampani kodwa ke azikho izithelo. Kuthe masontweni amabili edlule laba basebethola ukuthi ke abavumelani
kanti umsebenzi usuqalile ngaphandle kwabantu bendawo abaqashwe. Ukuthi kusukela ngo-2020 kunesikhathi lapho submita khona ama-peaceful protest eMondi, sisubmita ama-memorandum, sibacela ukuthi kube nohlelo oluzocaca ukuthi abahlali baseKing Cetshwayo nabahlali bala eMhlathuze bazoqasheka kanjani ngohlelo olucacile. Sasicelile ukuthi kube ne-labor desk ezokwazi ukwenza sure ukuthi inkampani uma ifika zibathatha khona abantu abangama-job seekers. Kuhambe kwahamba-ke kuthe kulonyaka njengoba nje uphela kwase ngenelela nobuholi bala eMandlanzini ukuthi benze sure ukuthi abantu bakaphunga nomageba bayaqasheka. Kutheke emavikini amabili adlule sathola ukuthi cha izinkulumo ngathi ziyakwangqingetshe ngoba lokhu uhlelo oselibekiwe ukuthi abantu bazoqasheka kanjani kanti iproject isiqalile njengamanje bayagabavula abekho abantu bendawo abaqashwayo alokhu uhlelo olubekiwe. Ngesonto ledlule ngoLesihlanu laba ke babe sebefaka isicelo ngaphansi kwa section 4 ukuze bathole imvume yokuhambisa incwadi yesikhalazo kule nkampani, kodwa ke lokho akwenzekanga nokubenza ke bazizwe lo masipala ubahluleka. Sifaka incwadi kamasipala last week Friday section 4. Uma siyifakile le ncwadi si expect ukuthi kuphele 7 working days sikwazi ukuthola ipermit yokuhambisa incwadi yama grievances eMondi. But esikutholile sithola ukuthi umasipala wethu ukwaze ukuthi ethi meeting ka section 4 izoba ngomhla ka19 imashi ngomhla ka20 okucacayo ukuthi kunenkinga khona nakumasipala wethu. Ngingasho nje dade wethu ukuthi uMondi usiphoxe kakhulu kuze kube manje lokhu uhlelo olucacile, kodwa okukhulu kakhulu kunesigameko esiphinde senzeka cishe bekulesibili la kube khona abantu labo ngeyibo abendawo abaqashiwe eMondi lapha abaphazamisane khona nabantu bomphakathi. Sizama nje kulokho ukucacisa ngokusobala ukuthi akuzona ifundiso zeNorth Coast lezo, akuyimishini yeNorth Coast ukuthi si resolve kwi-violence. That is why on Friday bese siyifakile vele incwadi ka section. Le nyunyana ithi kayihambisane nokukhokhiswa kwabantu bekhokhele imisebenzi nokuyindaba ke elokhu ikhulunywa kulezi insuku zabantu abaqola abantu egameni lokuthi ke bazobatholela imisebenzi. Ngingakubeka nje ukuthi sekuneminyaka kukhona insolo njenganalezo. iNorth Coast Workers Forum yabantu abangama-job seekers abahluphekayo abangenayo imali. Kungaba yiphutha ukuthi ufunela abantu umsebenzi bese uyabakhokhisa ngoba there is no guarantee ukuthi bazowuthola umsebenzi. Sikaningi sikuzwa lokho sibatshena abantu bakithi ukuthi bengavumi ukugwaza ngoba lokho kuyicorruption. And okunye mhlawumbe umuntu angakucacisa ukuhlukanisa phakathi kweNorth Coast Workers Forum neBusiness Forum. Thina sidila nelabor, sidila nokuthi abantu bendawo abaqashwe, sidila nokuthi abantu ababe prepared ukuthi beqasheke bebe nama skills azoba relevant. Leskezi ndabanzi 1KZN TV ngengosamukelo Nqulunga ngeSarets Bay. Umasipala wase-Alfred Duma eMnambithi enhlaneni kaMthaniya uthi wenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi umphakathi owakhele uyahlinzekwa ngamanzi. Lokhu kudalelwe imeya lo masipala uZamasibisi ngenkathi ethula izithuthi zamanzi ezizohlinzeka ngawo lo mphakathi. Imeya wamasipala Alfred Duma uZamasibisi uthi njengomasipala basembidlangweni wokwandisa izinsiza kusebenza. Sifike kulo masipala izinto ezizinsiza zingekho kahle. Nebe zikhona sezindala. Uzokhumbula msakazi ukuthi la Alfred Duma kuhlanganiswe umasipala owawubizwa ngokuthi uMnambithi nomasipala owawubizwa ngokuthi Indaka. Kusho ukuthi kumawadi awu27 awayekhona eMnambithi kwafika amawadi awu10 awayebuya eNdaka, and amawadi awu10 abuya eNdaka ama-rural wards onke. Phezu kwamawadi abekhona la awama-rural nawo kwaphinde kwa-ede komunye u10. Lokho kwenza ukuthi iplanti kamasipala ishode ngenxa yomsebenzi omkhulu okufanele ukuthi wenze. Uqhube ngokuthi lesi sithuthi manzi sizophinda silekelele nasemphakathini. Uma sinengqinamba umphakathi unengqinamba emanzini, asikwazi ukuthula sithi ngoba thina siyi-local municipality umsebenzi wamanzi asuwenziwa e-district bese sithi sizothula sibukele ngoba abantu abasuke benenkinga yamanzi abala e-Alfred Duma basemawadini ethu basuke bekhalela amakhansela ethu. Siyasilekelele ke msakazi ngawa ama-water tank ethu lawa kakhulukazi makunezifo. Asideliver amanzi emphakathini, kodwa uma ngabe kunezifo siyayisibasiza abantu bakithi ukuthi
Kanti uthi izimoto ezimbili zizolekelela uma kunezinhlekelele njengoba indawo yase-Alfred Duma ihlezi ihlaselwa zinhlekelele. Amaveni lawa awaka disaster. Kuyiqiniso ukuthi lo mkhandlu wakithi uba nenhlekelele njalo ngekhathi zemvula siwelwa izindlu kuguguleka imigwaqo abantu bakithi nje siba nenkinga enkulu. Sesikhatheleke ukuthi uma ngabe kuthiwa kubhidlika izindlu eMatiwane funeka thina njenge-Alfred Duma sihambe siyobabuka nje abantu sithathe information sithi soyihambisa e-district office othukela bese lona uthukela luhambisa ke kwi-province. Cha sathatha isinqumo ke njengobuholi bamasipala ukuthi sifuna ukuba no disaster wethu oyimele. Kanti omunye wabasebenzi uSiphephelo Dladla uthi lokhu kuzokwenza umsebenzi wabo usheshe. Umphakathi owakhelela amawadi awu-37 sizokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi masinenhlekelele sikwazi ukuthi siresponde kuzona inhlekelele. Kodwa njengoba sazi nesiqubulo seka disaster management sihlezi sisho ukuthi disaster management it's everyone's business. Uma usiphumile semawadini so conduct ama incident assessments nama risk assessments so besebenzisa zona le moto lezi ukuze sikwazi ukuhlola ukuthi iziphi inkinga ezibhekene nomphakathi wakithi mase sibuye ke sizohlangana nawo wonke ama stakeholder ukuthi how can we eliminate lama occurrence lama disaster nanokuthi sizokhopha kanjani. Kube kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngise-Alfred Duma. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ezinye masibuya. Sekubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolo sangazo namhlanje. Isibuyile imali eyantshontshwa ngokuqhwagwa kumbuso eyabangasebenzi ikhala ngenkampani yakwaMondi kanti kwethulwe ezamanzi eMnambithi. Inhlangano yamaciko iCultural and Creative Industries Federation of South Africa ogwini oluseningizimu ithi ukhetho kobuholi bayo busha ngaphansi kamasipala eRenkonyeni kuzocabela indlela amaciko ukuze athuthuke. Le nhlangano kulomasipala ibengenabo ubuholi lokho bekholela ekutheni amaciko asale dengwane kungabi nalo uhlaka olwamele. Inhlangano kwiSIFTA imele wonke amaciko ngokwehlukana ngezigaba zawo ukuze ke iwalekelele ekutheni kathuthuke. Uhlalo lenhlangano ogwini umboniseni Khumalo uthi ukhetha ubuholi obusha kuzolekelela konke kamaciko. Istructure salolu hlobo sizolekelela kakhulu la eRenkonyeni ngoba lesi structure isona esizoba umlomo wamaciko akhona la eRenkonyeni. Isona istructure lesi esizo coordinator yonke imisebenzi yamaciko kulo masipala. Isona istructure esizoxhumana nomasipala. Isona istructure futhi esizoxhumana na wonke ama stakeholders akhona la endaweni ukuqhubela phambili umzabalazo wamaciko aseRenkonyeni municipality. Ukwanda kwamaciko kwenza kube nzima ke kutheni uhulumeni afake isandla athuthuke wonke. Ubuholi beSIFTA ogwini buthi bufisa ke nezinkampani ezizimele ukuba zingenelele ekuthuthukiseni amaciko ngokwehlukana kwawo. Sifisa ukuthi iprivate sector ingenelele ukuze nayo izosiza ngoba kunama artists amaningi enza umsebenzi osezingeni eliphezulu. Uguke nje mesikhuluma ngogu ugulu nothile. Uma ukhuluma ngobaba uphuze ekhemisi baqhamuka khona la ogwini. Sinama artists amaningi abanye badlala ku emidlalweni enjengozalo neminye imidlalo. So uyabona ukuthi uguli lunothile impela. So siyacela ke ukuthi ke umasipala kube uhulumeni bawabheke ama-artists kakhulu ngoba abanye nje iwona umsebenzi abawenzayo abaphila ngawo ukuze ke emakhaya banabo baxosha indlala. Inhloso yokuba khona lolu hlaka ukulandelela indlela amaciko asebenza ngayo kanye nokwenza ke isiqinisekiso ukuthi ke ayabhekeleleka ke kuhulumeni. NjengoSIFTA sibhekeka nakakhulu indlela yokusebenza ukuthi ingabe iconducive yini for all artists. Okusho ukuthi ngezinye indlela imithetho ekhona ingabe iyenza ukuthi ama-artists akwazi ukuthi apractice lokho akwenzayo ngokukhululeka. So ezinye zezinto esizibhekayo lezo ukuthi ke ama-artists ethu asihambe mekunemithetho engathi iyawacindezela ama-artists senze ama-submissions eParliament kube ukuthi ke labo lezo zinto lezo ziyalungiswa. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay.
Osomabhizinisi amaciko emkhakheni eyahlukene bathola ithuba eliyingqayizivele lokucobelelana ngolwazi lokuzithuthukisa ngesikhathi kuqhubeka umbukiso wezemkhiqizo owaziwa ngeKwande Festival ehlelwe umnyango wezokuthuthukiswa komnotho KwaZulu-Natal. Kukhuthazwe laba-ke ukuba bazicije futhi basukumele izinhlelo ezifuze lezi ukuze bazibeke emathubeni amahle okuzithuthukisa. Kusingathwe umbukiso wamabhizinisi ehlukene kanye nokucobelelana ngolwazi oludingwa abezobuciko obahlukene KwaZulu-Natal. So ngohlelo esinalo-ke leKwande First ukuthi sizoxoxisana sihlangene la as a department kanye nalabo abakwi-sector, kufundiswe nalabo abafuna ukuba ama-actors nama-content producers nalabo nje abafuna nje ukuthi babhali nabafuna ukuba baculi nalabo ama-fashion designers. Yabona ingubo esiyigqokayo zenziwa ama-fashion designers esiwabonayo la abakhayo nabanye kuzothi nje late namhlanje ebusuku sikhangisele ngempahla ezenziwe abantu bakithi la eMzansi. Sifuna ukuthi abantu bathenge impahla ezakhiwe eMzansi, hayi kunjalo siyothenga impahla phesheya. So njengoba sihlangene lana sizocobelela ulwazi, sikhulume, sikhulise namabhizinisi alabo abakwi-orange economy or kwi-creative sector. Ukwantuleka kwamathuba omsebenzi kuleli kuholele ekutheni kukhuthazwe ikakhulukazi intsha ukuba-ke iziqalele amabhizinisi ngenhloso yokuziphilisa, baphinde-ke balekelele uhulumeni ngokudala amathuba omsebenzi. Abebeyingxenye yalo mbukiso bachaze-ke ngokubaluleka kwey'nhlelo ey'fuze lezi kanye ney'ngqinamba amabhekene nazo. Ngijabulele kakhulu leli thuba leli, liyasisiza kakhulu njengomabhizinisi abancane, liyasikhulisa ngoba siyabona ukuthi kuyafika abantu bazobheka umsebenzi wethu, bathenge ba-ode nayo yonke lento. Siyabonga kakhulu. Ama-challenges esibhekene nawo ezosomabhizinisi abancane ukuthi abanye asinalo ulwazi lokuthi ibhizinisi likhuliswa kanjani, uyisave kanjani imali ukuze ikwazi ukukhulisa ibhizinisi, and then okunye futhi okuyinkinga ukungabi nayo i-access to funding since amabhizinisi ethu enza imali encane. So ugovernment uyafuna ukuthi ube ne-certain amount ukuze azokufunda, so awethu awenza imali eningi then asikwazi ukuthi singene kulawo ma-funding programs asuke khona leso sikhathi. Umphakathi into engayisho kuwona ukuthi kumele usukume usebenze, because nami ngoba ngakhona ukuthi ngiyifundise lo msebenzi, angeke ngithi enene angiyithola imali, ngayithola imali kakhulu. So umuntu angahlali, ifu nje unezandla, unomzimba nayo yonke into iphelele nengqondo, ngeke uhluleke ukuthi enene ukwazi ukuthi wenze ubuhlalo, because mina ngiyengifundisa umuntu ongakazi azabuthinta ubuhlalo, but within 3 days usuke sefluent ebuhlalweni esebenza kahle. Ugqugquzelwe osomabhizinisi ukuba bazi imikhiqizo yabo futhi bathole izindlela ezihlukile kwabanye zokuzikhangisa nokwenza imikhiqizo yabo yehluke kwabanye, kanti baxwayisana ngokugxila entweni eyodwa. Okunye bakuveza lana ukuthi abantu mebefunda abantu bababheka kakhulu ama-stipends, hayi ulwazi. Kanti ulwazi libalulekile ngoba ulwazi lokugcina ukwazi ukuthi usustain impilo yakho forever. Kanti mawubheka i-stipend ngoba bathi umuntu hayi mina ngiholelwe, kodwa into ebalulekile ukuthi-ke noma kuthiwa baholelanga ngaleso sikhathi ngalelo langa uthola ulwazi ngoba ulwazi ilona ozokuphilisa. So izinto ezifana nalezo-ke nokuthi-ke mhlawumbe-ke abantu ngoba kufuna ube usomabhizinisi noma bu-DJ uba nenkampani yakho bakuqashe as a DJ, so kufuna wazi ukuthi inkampani iphathwa kanjani. Awungathi uma uthola imali nje sesibona wena la so ugijima ngeMaserati la, so ukhohliwe ukuthi imali ufuna uyigcine ukhulise inkampani yakho. Lo mbukiso uzoqhubeka kuze kube usuku lwakusasa. Endabeni ze-One KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Kwashela amaxhwele kanye nabaphuzi bakatshwala njengoba kuzokwenyuka yonke inhlobo yotshwala kuphinde kunyuke nezinhlobo ezahlukahlukene zikagwayi ngenyanga ezayo. Ungqongqoshe omnyango wezezimali kuleli u-Enoch Godongwane umemezele ukuthi ubhiya uzonyuka ngo-16 cent, ugologo unyuke ngo-5.95 cent, iwayini lizokwenyuka ngo-48 cents, mase kuthi-ke iwayini elihlohlozayo lona lenyuke ngo-90 cent. Isigazo sokwenyuka ngo-8.49 cent, inqawe izonyuka ngo-50 cent, iphakethe likagwaye lenyuke ngo-1.40 cent, bese kuthi uketshezi olufakwa kugwaye ophafuzwayo lona lenyuke ngo-14 cent. Hlukene imbono-ke nokho kubantu bakuleli ngalezi zindaba.
Kuzosichaphazela kakhulu thina sikusebenzisayo lo ngizozibala nje kanjalo ngoba uma ngabe kade ujwayele ukuthenga ugwayi ngo40 upossible kwezinye indawo ungafica ukuthi uthenga nango 70 asekho lesasinkwa kade uthatha u40 wakho uzithengele into oyithandayo bese uthenga nesinkwa sasekhaya kusho ukuthi kuningi ozoshintsha egcine ngasakwenzeki bese uyakhetha ukuthi ngabe uthanda ugwayi noma uthanda ukuthi impilo ube nayo yini. Ngendlela ugovernment esiphethe ngayo njengamanje uaffecta kuyo yonke le increase ye VAT ilimaza uzokuthutha ilimaza ezitshwala nawo bonke somabhizinisi nogwayi. At the moment abantu basafarisha bathenga ugwayi oyifake la eSouth Africa and kungena ugwayi oyifake through ma borders zethu and kunyuswa inani la gwayi ngentela and iyabalimaza abantu ababhemayo nabaphuzayo such amawayini nje benyuka ogoloko benyuka ngo16%. Leyo nto affect economy yethu ngoba la eSouth Africa sine economy right but thina siyayithatha le economy sineza abantu abangaphandle ukuthi basiranele yona which is iyaslimaza sumzansi Africa. If you ask me about the budget speech, it affects us all. It affects the poor, it affects the low-class people, whether it's increase in alcohol or cigarettes, but also in other items and in other areas that we fail. I would say that they should sit and consider and bring a more clear understanding to the citizens of what's the budget speech is. Because with this year 15.5% at the moment and next year 16%, it's still going to affect us very, very badly. Well, I don't know what's the new price now, but a packet of cigarette carries me for about 2 days. Yeah. So at the end of the day, as it says, what is rendered to Caesar, give it to Caesar, and what is rendered to President Ramaphosa, give it to him. Your tax, you have to pay, you pay. I think the VAT affects everybody, from the man on the street to the poor, to the rich. It can be whoever it is. It affects everybody. It doesn't matter. You don't have to be rich for the VAT to go up, because why? At the end of the day, that 15.5%, what it is now, it affects everybody. There's no such thing as a food price is not going to be VAT. When you're at the till, then nobody knows whether you've been taxed on that food parcel or not. And I'm a non-drinker and a non-smoker, but I still feel for the people that are buying these cigarettes and alcohol that they're having. It affects everybody. Thank you. The increase in VAT is it's quite a devastating effect on the entire population. The reason is that people don't have the money, especially the poor. So it's unfair on them to just pay tax that they don't have the money. So that is where I say the devastating consequences. That's it. Ake sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabezene nengosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Isibuyile imali eyantshontshwa ngokuqhwagwa kombuso eyabangasebenzi ikhala ngenkampani yakwaMondi kanti ke kwethulwe ezamanzi eMnambithi. Leli iqophelo ke singene sijule ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-18.20 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.62 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.76 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$2,990.52 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$69.88 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus uthi ke akafuni leli iqembu lingazi ukuthi lizothathana lihlanganise nani uma sekusongwe indebe yomhlaba ka2027. Amabhokobhoko asenqobe indebe yomhlaba ngo2019 nango2023 kanti ke asenalo ke nokho ithuba lokudla lesicoco okwesithathu ukulandelana emqhudelwaneni ozodlalwa eAustralia ngo2027. Amabhokobhoko aqale ikhempi yawo yokuqala ka2025 eKapa ngomsombuluko ehlanganise abadlali abangama
abangama56 abazinze kuleli. U-Erasmus nethimba lakhe bazophinda ke futhi baye kwikhempu nabadlali abangama26 abazinze phesheya kwezilwandle kuyona ke lenyanga lapho kuzoxhumanwa khona ngobuchwepheshe besimanje manje. Kulama khempu ke angeke kugxilwe kakhulu ekuzilolongeni enkundleni kodwa ke kuzobe kubhekwe kakhulu amaqhinga azosetshenziswa emidlalweni. Ake sibhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngeziguqisi besiphathele zona namhlanje uhlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.